Ngiyabingelela kubathandi bomculo uthande kwaRadebe lo. Ngithi ngizonithulela nangomsebenzi wami omusha enginethemba lokuthi nizowuthakasela ngendlela eyisimanga. Ake ngakhohlwa ukubonga isupport nothando eningiboniselwe nemsebenzini odlule. Ningenzele into ebekade ngingayilindele kakhulu, nginethemba lokuthi nakulo msebenzi nizophinde ningenzele okufanayo futhi. Ngingakhohlwa ukubonga ikhampani engisebenzisana nayo iLugaju Entertainment. Ngiphinde ngakhohlwa ukubonga ubaba uZuma engasho ngithi uye ongenzele uThandeke nguye namhlanje. uThandeka umsebenzi wakho uzotholakala kuona wonke ama digital store, kuzona zonke indawo ezidayisa umculo online uzobe utholakala umsebenzi wakhe. Akhona amaciko engisebenzisane nawo, ukhona uSicebi Inkosi yamagcokama, ukhona uLindani Gumede kwiGospel Maskandi. Ngakuthembisa ukuthi nizowuthakasela umsebenzi futhi nizowujabulela ngoba ngiphethe lonke uhlobo lomculo noma uhlobo lwezingoma okuyilona kudinga umuntu ophilayo. Engingakusho futhi ukuthi lo msebenzi ngisebenze ngokukhulu ukuyikhandla kuona. Nginethemba lokuthi nizowuthakasela ngendlela eyisimanga. Uma ngabe ufuna ukuxhumana noThandeka ungathinta iLugaju Entertainment, ikhona kuFacebook iLugaju Entertainment, ikhona na kuTikTok. Uma ufuna ukuxhumana noThandeka direct uzothi Thandeka Radebe kuFacebook, Thandeka Radebe 23 kuTikTok, Thandeka Radebe kuInstagram. Ngiyabonga kakhulu, bengicela isupport nje kuphela bathandekayo, ngiyabonga.